Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, uzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa sifunde incwadi yesibili yamakhosi isahluko sokuqala, ivesi yokuqala kuze kube ivesi ye-15. Kuleyo mihla kwakukhona uNamani, induna yempi yenkosi yaseSiriya, owayeyindoda encomekayo, ethandeka emehlweni enkosi yakhe, ngoba nguye phela owayehola izimpi zaseSiriya, enqoba izitha ngokusizwa nguNkulunkulu. Wayeliqhawe elikhulu kodwa wayenochoko. Emzini wakhe kwakukhona intombazane eyayithunjwe. Le ntombazane yayisebenza eSiriya, yayivela ezweni lakwaJuda. Yayisigqila senkosikazi kaNamani. Yathi kuyo, sengathi inkosi yami ingabonana nomprofete oseSamariya, ngoba ngempela ubengayiphilisa kulolu choko enalo. Ngokunjalo-ke uNamani wahamba watshela inkosi yakhe okushiwo intombazane yakwa-Israyeli. Inkosi yaseSamariya, inkosi yaseSiriya yathi-ke, hamba, ngizokuphathisa incwadi uyinike inkosi yakwa-Israyeli. Wahamba-ke waphatha amathalenta 10 emali emhlophe nezinkulungwane eziyisithupha zenhlamvu zegolide nezingubo ezinhle ezi10. Wabesenika inkosi yakwa-Israyeli incwadi okwakulotshwe kuyo ukuthi, yamkela incwadi yami, uqonde ukuthi ngithumele kuwe induna yami uNamani, ukuba umelaphe uchoko lwakhe olumphethe. Kwathi-ke ukuba inkosi yakwa-Israyeli ifunde le ncwadi, yadabula izingubo zayo, yathi, kanti mina nginguNkulunkulu yini, yena onamandla okubulala kanye namandla okuphilisa na? Ukuba angase lo muntu athumele izwi kimi lokuba ngilaphe lo muntu uchoko lwakhe na? Ake nibheke nje ukuthi uzama kanjani ukuthola icebo lokulwa nami. Kwathi ukuba ezwe lokhu u-Elisha, umuntu kaNkulunkulu, ukuthi inkosi yakwa-Israyeli iklebhule izingubo zayo, wathumela izwi kuyo wathi, uzikebhulelani izingubo zakho na? Mlethe kimi ukuze azi ukuthi kukhona umprofete kwa-Israyeli. Ngokunjalo-ke wafika uNamani namahashi akhe nenqola yakhe yobukhosi, wamisa ngasemnyango wendlu ka-Elisha. U-Elisha wayesethumela kuNamani umbiko wokuthi, hamba uyogeza kasikhombisa eJordani, ikhona uyawuhlanzeka. Wathi ukuthela uNamani esefuna ukuphindela emuva, wathi, bengithi uzophuma uze kimi, ume ubize igama lenkosi uNkulunkulu wakho, uthinte ngesandla sakho izilonda zami, ungiphilise. Kanti imfula yaseDamascus iHabhana nePhara ayingcono yini kunawo onke amanzi akwa-Israyeli na? Bengiyakugeza kuyo ngihlanzeke. Waphenduka esefuna ukuhamba ethukuthele, zasondela izikhonzi zakhe zathi kuye, baba, nxa ngabe umprofete ebekuyalele okunzima, buzokwenza yini na? Pho-ke kakhulu kangakanani-ke, ngoba ekuyalele into elula kangaka, hamba ugeze uhlanzeke. Wehla-ke uNamani wabhukuda kasikhombisa eJordani, njengoba umuntu kaNkulunkulu emtshelile. Waphuma ehlanzekile, isikhumba sakhe sesifana nesengane. Wayesephindela kanye nabo bonke ayenabo kumuntu kaNkulunkulu, wema phambi kwakhe wathi, ngempela sengiyazi ukuthi akukho omunye uNkulunkulu emhlabeni wonke
uphela uNkulunkulu wakwa-Israyeli. Ngase ngayithanda le nkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona namhlanje. Yazi into yokuqala engiyithandayo, uNamani wayeyinduna yempi, ehlonishwa ethandwa yinkosi, kodwa enochoko. Yazi kumina kuvuka le nkonzo yokuthi angeke sibe nakho konke kuphelele. Kukhona la ozoshoda khona, kukhona la ozodinga khona, kukhona la ozoxakeka khona. Phuzu lami lokuqala lelo, angeke sibe nakho konke. Phuzu lami lesibili elingithobisayo, ngiyacabanga uNamani nonkosikazi nenkosi sebenze konke kodwa bahluleka. Sithi isiZulu lithatha osemnyango limfake emsamo, lithatha osemsamo limphonsele ngaphandle. Ngabe umbukela phansi umuntu, ngabe sibukela phansi isidalwa esingumuntu, ngoba nakho uyitshela ukuthi wena ufunde kangcono, ngoba nakho uyitshela ukuthi wena uhlakaniphile, ngoba nakho uyitshela ukuthi wena unemali. Yazi khona abanye abantu emsebenzini ababukela phansi labantu abasizayo, abashanelayo bakorobe. Yazi ithandwa zami, mhlambe kwamsebenzi onawo na business onalo limiswe umkhuleko kwaloya mama oklinayo. Yazi kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi lo mama oklinayo uyaye ayivalele etoilet ayokhuleka uNkulunkulu athi Nkosi ngicela ungisize uvikele lo msebenzi khona abantwana bami bezodla. Uyazi ukuthi kwamsebenzi wakho ukhulekelwa yilo muntu esimbukela phansi. Thola ukuthi mina ngine office, mina ngingusiphathi mandla, mina ngingumshayi wemthetho, kodwa umuntu kahle kahle oyi-backbone yale business yilona ofika akline, aqoqe, asenzele itiye, ashanele, adaside, enze konke. Uyazi sikhulile sibangaka, abanye bethu sikhuliselwe o-anti abantwana bethu, sikhuliselwe ogogo abantwana bethu. Akubanga imfundo yethu, akubanga imali yethu ekhulisa abantwana. Yilabantu esibabukele phansi, yilabantu esingabanakanga. Namhlanje uNkulunkulu inkonzo asibuyisela yona, inkonzo yokunaka nokuhlonipha isidalwa esomuntu. Okunye okungithintayo kwesithathu, ngithanda indlela uNamani aphendula ngayo aye enkosini athi khona sethe uzosiza. Nangempela babhala incwadi yesaba inkosi yaka-Israyeli naba sebesiqhatha. uNamani indlela engithanda ngayo usuka ekhaya enethemba lokuthi uzophila. Ngikubona kanjani lokho? Ngoba uphatha izipho athi ngiyobonga ngazo uma sengilashiwe, ngiyobonga ngazo uma sengisindile. Lena ingisa enkonzweni yokubonga. Yazi khona abanye abantu who take things for granted. Ungabenzela okuhle, hayi vele uma bekufanele siphekele, vele u-anti noma usisi bekufanele ayine, vele siyamkhokhela ukuthi akline lo muzi, vele siyabakhokhela ukuthi basiyise esikoleni. Ayikho inkonzo edlula inkonzo yokubonga, inkonzo yokuthi
sewukwenze konke, yebo kuwumsebenzi wakho, kodwa ngiyabonga ukuthi ungikhethile wangenzela. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibuse sizivikele isikhanyisele, sinika amandla negrasiya likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.